Siyabingelela ubingelelo baba udokotela baba wesizwe baba ujabulile mfana umhle nje ngekhehla lomuzulu lamancisa ngisole futhi angixolisi namhlanje nginobaba esibiza ukuthi baba uMajozi waziwa kakhulu endaweni ezahluhlukene isilandane simbonile usebenza abantu khona simbonile impompo ehlula isipedi ngendlela esimanga kathi mina ngihlazo lenyanga leli emzimkhulu hayi bambhobha ngesibhaca babambetha ngentonga wahluhluleka namhlanje ula eThekwini besikhuluma ngobaba uMajozi sikhuluma ngenyanga esiza abantu inyanga ikhipha abantu ekuhluphekeni kunabantu akade besebenza bebhaje ama-truckini engodo bambone yeke i-truck bayeke i-truck namhlanje bangamadoda baba Majozi asibingelele khehle angibingelele dokotela umfuka Majozi dokotela ungaphi ukuthi ngakufice impompo uhlula isipedi kwalamlameni dokotela wangisiza ngoba ngangixakile khehle bekhona abantu becela abantu yebo khehle ngukhehla yenyoka dokotela khulumayo cishe ngathi ihlala asingangeni lapha awungayi lapho ngizeke ngilungisa lapho dokotela ngizeke ngilungisa abantu dokotela asingayi akhala ubuye wathi baba udokotela uMajozi ngibone eshaya inkabe ethi ngithi mina kusekashaya inkabe hayi dokotela ngiyalungisa dokotela ngithi kodwa hayi kwakuyihlalo lezo manje sekuyikhehla lenyoka manje ikhehla lenyoka dokotela kwakuseyila dokotela ngizala amakhehla amabili abantu mangithi ngizala amakhehla amabili kusho ukuthi amawele ama-twin amawele umkhulu nomdosi amagama yebo njengoba namhlanje kusikhwama senyanga nje ngashelwa ikhehle eliwele nobaba isikhwama okay kusikhwama senyanga mina dokotela okay yeah no siyabonga mkhulu ngoba wakwazi ukulivala leli ihlalo igama wasala leli lekhehle lekhehle dokotela hayi wenze kahle khehle kufuneka umuntu nomuntu aqede esikoleni kubalekile ungalokho iclass ungayiphindi iclass dokotela hayi ungalokho phinde iclass ngoba uthi maths yakuhlula iyeke ahambe ukwenza ezinye izifundo kubalekile lokho yakukusizile futhi ukulibona izifundo ezikuhlulayo ukuthi hayi la ngeright angeke ngenze lezi kunamahlebezi yebo dokotela ngane besikhuluma eceleni cha asikhulume nje phambi kwabantu ukuthi leyo kuyaphesheya dokotela ima mina ngikhuluma okay leyo kuyaphesheya sikhuluma asikhulume dokotela kunake leyo kuyaphesheya sikhuluma dokotela anginankinga nawe dokotela world travel tours dokotela kune footage uvela uyoshaya ivisa dokotela ikhehla lenyoka dokotela lishintshe kakhulu dokotela lifuna ukulandela abantu into yokuphila phesheya kwelwandle dokotela eMozambique hayi dokotela akubona phesheya kwelwandle dokotela eswazi akubona dokotela phesheya kwelwandle ikhwayeni phela leyo no dokotela eBotswana no ngikhuluma ngama-office enu mkhulu sengidlulile dokotela nisithumela inqwaba ethombe meniselsuthu mina dokotela ngiyaphesheya la kungenwa khona ngehasho ukuthi phela wena uyekhulela emakhaya ngakithi ngenwa ngehasho kungenela isuthu uJominta sezothola inqwaba sibhajisa TikTok ila isuthu hayi manje Majozi ungakhulu imisuku engane awukazi mina kanye dokotela ungibone ngiya eSwatini shuthi inqwaba yethu ngishuthi mina dokotela namanje ngizotshela abantu ngizobe ngisemsakazweni ngasekhaya ubatshela ukuthi ngibatshela ukuthi ngiyaphesheya kwelwandle abantu abaningi ngiyacela bengigade ngo9 ohlelweni elizobe liqhutshwa umfana wakanjiyela ngasekhaya umsakazo wangasekhaya bacelile ukuthi ake ngisondele ngizotshela abantu ukuthi ngenzani empilweni nakho bezwa kuthiwa ikhehla lenyoka liyaphesheya umdabu kumqopha umlando dokotela inyanga dokotela yokugcilaza phesheya iyaphesheya umzimkhulu ekho phuma phesheya nansi inyanga dokotela ngiyaphesheya kwelanje dokotela sizofuna ukufona ifootage dokotela asifuna ukuthi ukhuluma into oyithandayo ukuthi sifuna ukubona ifootage mkhulu ngiyathembisa abantu dokotela ukuthi ngizoqala ngizokwenza ipost kwenza ipost noma sengifika lapho ngiyakhona ngifike ngenza ama video ngibabonisa abantu ukuthi ngizobe ngikwelephi liza ngizusho ke manje ngoba phela iyaqilasa dokotela ihamba ngomunye ngesinye isivinini manje dokotela iyaphesha kwelane dokotela ukhehla lenyoka qopheka umlando dokotela umzimkhulu wonke jikelele ngeke inyanga yaphesheya ayikho imini dokotela ngiyaphesheya kwelande mina dokotela ngomuthi nje dokotela
ayikho Anihanjiswa isikole, akusona isikolo angihanjiswa umkhandlu anginasponsor la ngeke ucula phesheya dokotela mina anihambi nge-co-op evande. cha ngihambi nge-co-op dokotela ungangixhaphazi dokotela mina Cha phela ngitshela ukuthi mhlawumbe nihanjiswa umkhandlu wezinyanga niyathithibalisa nilokuthwani niyahlala lana ke nizolethela ukudla. ubaba uMajozi angekubeka lo dokotela uzobe ephesheya kwelwandle Period. Lokho dokotela angifuna akushintshi dokotela ubaba uMajozi uzobe ephesheya kwelwandle eyolanda into yokuphilisa abantu dokotela. Ukhuluma kakhulu ngekhandlela lemali kehle. Dokotela abantu kulenyanga lezi ezisele ezimbili. Ngiyathanda ukuthi bazothatha lezi zinto zokuphila engibanikeza zona. Kodwa ikhehla lenyoka manje dokotela liyanyuka lithatha esinye istepisi. Ngeke ngisho ukuthi bengizobusa ngensipho yenhlanhla kodwa manje ngisafuna. Hayi ungabuzi dokotela insipho yenhlanhla dokotela into ekhona le. Into ekhona. Hayi into ekhona nje abantu abayifuna beza siyabanikeza abantu sebaphosela sibenzele yonke into abantu bayaphila kwenzeka yonke into dokotela ukhehla lenyoka. Iwasho saliphatha. Dokotela iwashi ngiyaliphatha futhi ke ngithanda abantu ukuthi lokho sekukhona amakhehla ngiphethe thatha ngenze special ngako ngoba kunyaka ozayo wonke angina imali esheshayo angina next nyaka ozayo angina igroup ngizabe ngisebenza abantu dokotela ngisebenza abantu ngifuna abantu bathuthuke bayiphambili dokotela konke lokho nginako manje ngikufaka especialini ukuthi abantu abakuthole bangathi mase kufika ngoba kunyaka ozayo mangithi ngifuna 200,000 angikhathalele phela ngikhasha lenyo do you know ukuthi uma ufuna u200,000 ulanda isithwalo phesheya ukubuya phesheya ko 200,000 useyibhokisi dokotela abanye babolela khona bashiswe khona abanye dokotela bashisela phesheya ngoba sizama ukubheka irisk osuku uyithathile. Yebo dokotela mina ngihamba ngiye kwamanye amazwe uthi usuka la kulelozo uthola ukuthi kuyaliwa akuphephile impilo yami lengiriska ngayo dokotela kodwa ngoba abantu ngiyabathanda nabantu engibalapha dokotela angibakhonzile angiyona le ndodo ethanda abanye amadoda ungasho nje siyakula vele ukuthi imali eshesha iyaphela laba bangasizakalanga beze no 500 imali eshesha udokotela isonto lokugcina amakhehla athi ngiyivale kule sonto elizayo ngizobe ngingakhulumi ngizobe sengivalile abantu abangasizakalanga abangayitholanga kuyavela ukuthi kufanele beze no 500 rand kimi bengiphuthume once ngingavala ungaphindi ungivale ngemali esheshayo uzofuna usuphesheya cha uyofuna sengiphesheya ngeni ngifuna lapha phesheya dokotela anginayo sim card yakho ngiyangifuna phesheya ngiyobona abantu phesheya ngokukhuluma isingisi manje siphele futhi la siyaphela dokotela kodwa ngayo ikhona isizo ngoba ngihamba ngani ngiyathemba ukuthi hayi iyobhadanisa dokotela iyobhadanisa basolanda into okuphila yebo kunabafazi abahluphayo ikhona into okubalungisa dokotela nginenduku la kunamadoda ahamba ethi yona ayakwazi ukushaya umfazi enzayo ke mkhulu ekhuluma into engekho ngilogqilaza umfazi mangithi ngigqilaza umfazi ngishaya ome kodwa mawukwazi ukuthi ukhotha isicubu kunesicutshana lapha kuyena umuntu esifazane esifuna usithinte usikhothe ukuze sikwazi ukuthi sibe lento efuna ungathi ugqilaza umfazi kanti uyangixhaphaza kunabantu abafuna into zokusizakala kulungisa izimali dokotela abantu abadinga ukuthwa angikubeka ecala ukuthi ngizogcina ngabo ngifuna abantu abafuna lento zokuqala impilo phansi ngoba vemnandi umuntu ozoqala grade R aye ekhuphuka azofika kumatikeletshini ngifuna umqala phansi umuntu labantu angifuni imali enkulu ngifuna uze kimi esihlale phansi ngikulungisele into zakho uthi mase ukhulileke so ubona ukuthi usu right usungeza kimi uzofuna lonto eyangempela ngoba ikhona into engizothi ithathe lo buya nayo ayikhona into engizobuya nayo dokotela lapha engizothi ithathe lento ngiyakuthembisa ukuthi izobeka balazi ngicela ukusensela igama leli ungangizwa kabi first time uthi ngilisebenzisa ngithanda ulisebenzisa bheki awudlali ngabantu ukuyaphesheya silungise le anginankinga nayo le yokuyaphesheya awudlali ini ngabantu ngoba nginembuzo ewuthiwe ngizoyibuza elandelayo yebo phela unayo passport nginayo dokotela i-visa bengiyenza le dokotela ngipostile ngenze agent ezohambisa ikhona bengiyeke agent ukhumbula ukuthi phela uvuke kusele uyobuza ibhano laphesheya isikhathi dokotela izolo bengiye kwi-agent ngine passport ngiyokwenza ivisa dokotela ufakazi waloko ngizoposta mase ngihamba ngizokwenza ipost abantu abazoyibona ukuthi ku YouTube enkundleni zokuxhumana ku Facebook lapho nje ngizokwazi khona ukukhombisa abantu ngiyahamba noma sengihamba
noma sengihamba dokotela ngizowenza amamizi ngabone dokotela ngoba ngiyinyanga dokotela yasemzimkhulu kodwa kunento othe uma uyivala kwavuleka enye yebo dokotela zavala izihlalo sabonga yebo kwavula izihlalo zebhanoyi kwavula izihlalo ngivule ibhanoyini manje dokotela ngizobe ngigibela ibhanoyi ngisewuyena mangibuya phesheya dokotela umuntu ekwathi izihlalo ikhehla kuphela manje ikhehla lenyoka kuphela manje usikhami senyanga ngiyakutshela dokotela ngizobe ngiphesheya mina inyanga yasemzimkhulu noma ungaya emzimkhulu uyawazi emzimkhulu dokotela uyawazi emzimkhulu dokotela hayi ukhulu ngokuqala dokotela wephesheya welandle mina emzimkhulu khona engizokubamba ngayo yebo okay iyodwa this is on camera yayibona le ngubo le yebo dokotela ngeke uyebria uyithole noma suthanda dokotela sizokubona ngayo uyimbethe ngizoyimbatha ukuthi awukaze uye ngizoyimbatha ubukhohlisa abantu dokotela angisho ukuthi uyimbethe lana dokotela phesheya lensizo ngizobe ngihamba nayo izongishutha nansi ingubo yabo imengabhaliwe kanje dokotela ngizobe ngiphesheya mina ibingabhaliwe kanje mkhulu dokotela ngizobe ngiphesheya yemkhulu sikhathele nina dlala umsangano la ngicela ungikhokhele dokotela mase ngihamba anginankinga nalokho yabona nje uma ukuthi akuyona ungikhokhele dokotela sizobatshela abantu ukuthi phumani kuMajozi ayikho lento kaza iphesheya akaza iphesheya dokotela mina ngizobe next week mangishoot ngizobe ngibakhombisa ithikithi lami abantu ngithi nali ithikithi ngizofisha ukuthi ngiyakuphi ngingabaphatha abantu okay ngizofisha idate ngizofisha ukuthi ngiyakuphi ngizofisha lesikhathi ukuthi ngigibela ngesikhathi bani endizi for i-safety yami dokotela kodwa nje ngizophatha ithikithi kuleso hotel zayo nali ithikithi ngiyahamba kusho ukuthi ke lapho dokotela kube sengiqedile ukukhuluma nawe usuqedile hayi kube sengiqedile uzobe sangibuzani manje kodwa mina ngime estopini ngisizwa kubamba Majozi dokotela ngiyaphesheya mina qophela umlando dokotela emzimkhulu insizwa zijabule dokotela bajabule emzimkhulu bajabule NMZ bajabule eEastern Cape bajabulela ikhesha lenyoka liyawela dokotela inyanga yokuqala yaphesheya hayi Majozi ngisho lutho hayi la eAfrica ngisho phesheya mina angisho lutho ngoba phela mina sengiyanazi nini ngokubhajwa nje kule border leseswazini sesinika inqwaba bethu sithi hayi bo madoda lento abantu bamba nginyabola ndinsangu lapha mina ungazi ungitshela indaba kwamanguzi ungitshela ukuthi uyaphesheya mabhuku angiyezi lodwa mina ngizoye Oliver Tambo ngoshutha ngithi nakho ngise Oliver sekunakeleke nathi ibhano ngiyagqilaza ngizobe ngigqilaza le dokotela kulonyaka ozayo dokotela ngifuna abantu dokotela izinsizwa lezi ezenza amathenda lezi insizwa kodwa phela umusu ubuyaphesheya mase ngibuya phesheya dokotela insizwa zingibone sikwazi ukuhlanganisa impilo manje ngiyakushintsha ukudla etafuleni mawuhlulekile izipeshali ngikunikeza zona manje usuhlulekile ukhesha lenyo 0663275323 uthini kubantu dokotela inamba engitholakala kuyo nezinye inamba engitholakala kuyo ngaphandle kwenamba ethi 060453848 angisatholakali kulo namba leyo ngitholakala kule namba ethi 0663275323 nethi 073 bese yaqhubeka ikhona lapha ngezansi dokotela baba dokotela baba wesizwa ujabula umfana umhleshe ekhehla lomlungu ngiba lithi ngizocela ukuthi into eshiwo uMajozi uyisho ngakho uma engasayiphesheya I'll take responsibility ngisho ukuthi lento ayisho lo baba ayezange yenzeke ayibonge Nkosi baba sohla bantu basemzimkhulu khohlwane ayi dokotela ukuyaphesheya kufuna u30,000 akanawo uyaqhelaza Majozi uzokhokha imali ethikithi next week ngizobe ngikukhombisa ngithi nanti ithikithi ungasangibuza ukuthi ngiyakuphi ngizobe ithikithi nali ithikithi nje kuphela phuma kumina sekutshela ukuthi ngiyahamba ngisengilindele abantu abazongitshela ukuthi dokotela mawubuya phesheya sicela ukuthi sikubone usinikeze into yokuphila ubaba udokotela uthe kunale ngubo sofike siyibone kwenza sithola ukuthi uzovuka ithole dokotela masibuye mangibuya dokotela ngoza nengubo yami ngithe nakho ngibuye ngoniphathela namaswidi aphesheya angifuni ukuthi dokotela asifuna usibuye sifuna ukubona thina uyimbethe khona phesheya dokotela ngoba uzokhuluma nabantu abathize lana uthele ngizamela manje umsholo uzayiva uyasizwa yini singisingafuna ngokukhuluma isiphesheya dokotela baba udokotela bawesizwe bajabula mfana umhleshe uzokulo abancenge sinobaba uMajozi lana uhlela ukuthi umzimkhulu NMZ NIX bantu beNX uzobe enmele kuthi nje mzinto Xopho NMZ Harding niyathinteka Kokstead
Wayashedwe isenze sitsheleni ukuthi yiphi ephuma phesheya ayikho dokotela inyanga yokuqala ukhehla lenyoko uzobe phesha kwela abantu bakithi angisho eSwazini angisho la eduzane eMaputo ngikhuluma ngokuthi ngiyasuka ngishizwe nesikhathi salapho ngiyakhona afane sangapha dokotela mhlawumbe kube kumnyama angazi eqalaza sibonga kakhulu siyajabula ke kuyasijabulisa lokho asisho ukuthi uthi uye ecaleni lakhe liyophela namhlanje lokulibulala lo rape ulanilani amanyala sikhuluma ngento enhle esimbona umelapho indabuko ethuthuka kuyasijabulisa kakhulu sibabonile phesha kothukela this is on record Dr 3 second beya phesha kwasijabulisa lokho kodwa mesithola on record impondo lakithi lithi liwena dokotela futhi dokotela lokhu angikubonge dokotela umuntu kuthiwa oweqe umzimkhulu bayawela ngapha bayeqa ngapha dokotela oweqe umzimkhulu ethi dokotela ngwala ngedust dokotela wedas ngedust uqhama idust usuka uqeda ukubhukuda udamba ngikhuphuke dokotela angikubonge dokotela uNkulunkulu uyayithatha into engelutho ayenza utho hayi ukuyaphesheya dokotela kimi ngingasho big achievement dokotela achievement uNkulunkulu simbonge nje sisaphila ukuthi uyakwazi ukuthi asenze something sibe utho phambi kwabantu nomunye umuntu ayisibonile nje uphesha wothukela bethi siyabonga kakhulu sabonga kakhulu salinda ukuthi iyaqhama emampondweni othi owela phesheya awulaseliqhamuka phesheya ngeke ngisho lutho hayi ungasho dokotela ngeke ngisho lutho awuthi Zimbabwe awuthi Botswana Nigeria sezizwile niyako Ghana siyabona kulungile hambani angiyiBurundi mina ngiyaphesheya shintsha isikhathi ngiyaphesheya kuzobe kushintsha isikhathi meliphahlaleze kwibhano uyodliwa usha mina musu ubuye wona uthi no100 rand ukukhanyisa hayi dokotela kukhanyisa ayicishe ngayifela la hayi dokotela kukhanyisa siyabonga kakhulu bantu bakithi siyathobeka amen baba.